ngiyibulala imali eHollywood ngiyajabula mina nesengirijistile mina. Awurejistile kabili. Mana phela ngirejistele phela nami ngifuna ukuba nemali futhi. Noma ngisho nje awurejiste kabili ngoba ukhona nje usukhona bayakwazi. Oh, okay mngani wami ngizocela ukuthi ungilekelele ngokulogina. Ya, ufuna ungisize ngokulogina. Wena uzongena ngapha kwi-sport kulokho uza-sport check bese udlale ngawo. Mina ngifuna ukudlala uBetway. Ngifuna ngikhandise iBetway. IHollywood ayingeke izongilimaza iHollywood ingozi. IHollywood igembula straight ayinasigada ayihlali nengane. Ayithetheli. IHollywood ayinqeni ukuhamba nemali yakho lapha no-shoot. Ayinqeni ukugijima nje no-150 wakho mfana. Uthi cash out vele indize khona no-cash out. Vele ishintshe ube-green. Ithi cancel. Uthi awupress ucancel. Njalo uthanda ukugqumela into ongazazi kumosha isikhathi nje. Please lokhu umosha isikhathi. Yini ungakhuluma ngento oyaziyo? Ukhuluma ngeHollywood. Ukuthi siyidle kangakanani imali. Lapha mina basinikeza isitabu. Fane ngithole ifoni nje right eHollywood. Laba ngathi benzele ukudla komndeni kanti imndeni le hayi umndeni. Indoda. Besimhlophe. Nokungaka